Kwenzakalani la endlini? Awukuchaze sisuze ngani? Ngize kumama nalo. Uze kumama? Ngodaba lani mase ngifonela kuthiwa kuyaphuthuma kwenzakalani? Uzomazisa ukuthi ngikhulelwe kanjani ngiyahlola ukwenza lokho. Wangazisa nini ngazini mina? Khulelwe? Awazi ngikhulelwe. Nini wangitshela nini? Ngiyayibona inkinga yakho. Ufika la uzobhebhethela umlilo la. La emzini wami. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi naku-Black Fair khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Sine-show entsha-ke njengamanje ka-Black Life TV and ngiyanamukela kuyona. Igama layo lithi Enough is Enough. Akekho-ke umuntu ongazi ukuthi kuhamba into mayisaqala mhlambe i-excite, mhlambe kuhambe isikhathi ubone ukuthi no ngiyakhathala-ke manje. Sekufika ekugcineni mase ubona la usuthatha isinqumo sokuthi yazini sekuphelele-ke manje kuphelela la. So leyo show leyo ingalabo bantu laba bathi ngikhathele-ke yabo manje ngikhathele ngempela-ke manje. So nizobona nani ekuhambeni kwesikhathi ukuthi sihamba kanjani. Ngiyazi ukuthi iningi lenu mhlambe ngeke nize niyithande, ngiyazi futhi iningi lenu ukuthi mhlambe ngenzeke ithande. So-ke asazi asilindele noma yini. Sawubona kunjani? Sawubona siswami njani? Ngiyaphila na? Ngiyaphila. Umaba lo hleli naye? Umakhuboni lo hleli naye. Oh okay, ubuya kuphi? Ngisuke eMlazi. Oh ukhubona kusompele? Usompesi yebo. Oh okay. So ukhulele eMlazi vele? Yebo. Akungitshele uze ngani la ekhaya namhlanje? Yini le esikuthe ngci emoyeni wakho waze decide ukuthi okay no angihambe because phela angikho right emoyeni, angikho right enhlizweni, angikho right emqondweni. So uma umuntu uphila kufanele nawe uzibuke ukuthi okay angikho right la, ngizoba right only if ngidecide ukuthi angithathe le ndlela le. So wena uza ngani la, sithini isitori sakho? Ngize ngibhalele la kwi-Black Life siswami. Nginenkinga la, nginenkinga. Ngithandane nomuntu from 2020. From 2020 sithandana kwaze kwaba kufika la 10 khona uyovela ekhaya. Avele ekhaya kulapho evele ekhaya nje umamkhulu akazi uganile umuntu wami engjola naye. Engazi nje umamkhulu. So ngibhalela la ukuthi ngizocela ukuthi iBlack Life ingisize sazise umamkhulu ukuthi ngikhona esithombeni ngoba umyeni wami uyangifihla. Mana-ke umnumzane kade eshela nge-2020, angisho 10 nhlangane nge-2020. Ushilo yini ukuthi uganiwe? Wangitshela nje from the start ukuthi uganiwe unomakhodi. And wena uye wafila kanjani ngalokho? Angizange ngize ngibe nayo inkinga. Mhlampe ubefika kuwena bewusingle noma ubekhona omunye nje ujolela naye? Ngesikhathi efika kumina uNala wafika ngingenayo umuntu ngaleso sikhathi. And ngakujabulela nami ukuthi okay khona umuntu ongifuna and wayasho wathi unenhloso ezinhle ngami. As much as washo ukuthi unomuntu kodwa mina ngiyibonanga inkinga. Okay. Kodwa ekugcineni akazi namanje mamkhulu akazi ukuthi ngikhona. So the time ekade ekushela-ke nakanjani uyakuveza ukuthi wakushela ngokuveza ukuthi uney'nhloso ezinhle ngawe? Mhlambe mase silinqamule silenze libe lodwa ukuthi mhlambe wakushela ngomshado. Uyangivumela? Ngiyavuma. Ungaphatheki kabi ngiyakhuluma nje. Hayi ngiyavuma. So uke wathi kumnumzane yes uganiwe kodwa uyimisele ngokuthi akuveze emva kwesikhathi singakanani ninonke? Akasibekanga isikhathi kodwa nje ngibuka ukuthi ngoba useze waya kovela ekhaya nane enye inhloso enkulu eyenza ukuthi ngiyiveze kumamkhulu njengamanje ngikhulelwe. Ngiyamtshela uNala kodwa yena nje ukubona ukuthatha light konke lokho. Mina nje esengikulela manje ukuthi umamkhulu azi ukuthi ngikhona, ethi noma ifika ingane emhlabeni kodwa yena eseyazi ngami, esazi futhi nangokuthi khona ingane ezayo. So ubhuti wakanala ubekuphethe kanjani i-relationship isakuqala kunamanje? Because uyacabanga ukuba mhlambe wakhulelwa ngabo 2021. Yes. Mhlambe wangakuthathela phezulu okokuthi usukhulelwe sekufanele akuveze phela kumama lo osekhaya. Manje 2025 and ngiyacabanga side kakhulu lesikhathi seniyazana. Mhlambe senixabene futhi nazi nahlukana ka-34. Mhlambe nabuyelana because nakhumbula ukuthi okay siyathandana. So bekuphethe kanjani? Yini le mhlambe mawubhekile ngokwakho emenza ukuthi abe madolonzima ukuyosha ekhaya ukuthi khona ilunga lomndeni elishezayo, that's 1 2 sengilobolile? Angeke ize ngazi ngoba ngithi mangimbuza nje abe umuntu manje ayikhululeka into engizoyenza manje kungenzeki still. So nje
angeke ngize ngazi ngempela ukuthi yini isizathu Mhlawumbe ubani omdala usaphila wanala. kubo. Mm. Ngike ngizwe masixoxa ethi usanayo umama nobaba usakhona ekhaya. Yebo. So ngiya-understand vele ukuthi uma kuyolotsholwa wena usuke uhleli ekamereni uzikuthile lapha awunayo indlela ukuthi ungene ey'ngxoxweni zamalobolo kukhona awumalume nobaba okuzalayo. Ngiya-understand konke lokho. Yebo. But emva kokuba kade evelile-ke umnumzane nala ekhaya awubanga ndlela thizeni ukuthi kube khona mhlawumbe inqubo amasonto mhlawumbe balandele ngokosiko kube ukuthi usuzothola ithuba lokuthi ukwazi ukubona umndeni wakhe. Wanqaba. Hawu. Wanqaba nje wathi sizozwa ngaye konke nje uhlelo okuzolandela sizokuzwa ngaye. So wena kanala wazi unala kuphela? Ngiyamazi unala ukhona usisi wakhe omunye engimaziyo ohlala khona lapha eMlazi. Okay. Phelela lapho shuthi nabo bayangifihla ngoba phela ngineshow ukuthi umamkhulu akangazi. So asike sikuthathe lokho sikubeke kanjengokubana kubhekile kuwena engazi ukuthi wena umamkhulu. If sekuyafika abantu bafika namakhamera ekhaya lakho uzinethezekele nomndeni wakho omusha waphiwa wona because azizalwa la soganela khona kodwa zizalwa kweminye imindeni bese siyoganela kweminye imindeni. So uyihlalele nje ugcwele iphinifa uright nomndeni wakho omusha then boom naba abantu bamakhamera nangosisi uza nezindaba engaphezi kwamandla ubona ukuthi yabona nje lezi angeke zixoxe iphele ngosuku olulodwa. On top of that kunanelungelo elisha lomndeni elizayo. So if bekunguwe ucabanga ukuthi mhlambe ubezogwinya kanjani yonke lento imnetha fast qu? Angeke ngize ngazi ukuthi yena umuntu onjani. Kodwa mina ngesingami bese lento singayibeki ibe ngathi nonala. Sale sesicabangela lo ozayo nanoma ngabe kuthiwa mina vele ngiyazi akulula ukuthi angamukele nangendlela engifike ngayo empilweni yakhe yabo. Kodwa nje bengifisa ukuthi ngoba sekukhona lo ozayo asale sengamukela nje eyixolisa inhliziyo. Yebo. So wena ufuna ukuvela kumama lo wasekhaya ngokuthi uthi ufuna ukuthi akuvume ngenkani ukuthi khona. That's 1. 2 ufuna ukuthi noma ngabe kuthiwa akavumi kodwa at least akazi ukuthi vele ngikhona ngumakoti ngilotsholiwe nanokuthi nguma umntwana ozayo ekhaya lakanala. Mina akusikho kwami ukuthi ngithi akangivumi ukuthi singene esithenjini naye. But yini esenhlizweni yakho? Okusenhlizweni yami nje ukuthi angazi. Angazi nanokuthi azi nje ukuthi kunomuntu ozayo khona la emndenini. Oh okay. Yebo. So ubaba uNala uke wamxoxela nje indlela thizeni ukuthi ngoba nakho uyanqikaza mnumzane ukuthi ungiveze emndenini wakho. Fine mina ikhona indlela engizowenza ngayo. So kulindele lokho mhlambe ngabe uaware noma nje kuzoba isurprise kwayena. Angimtshela ngalutho akazi nanokuthi ngila. Mobile uzomthatha kanjani leyo nto leyo? Uyongithatha ngani mobile? Kade sasikhuluma lento ngiyathemba naye ukuthi la ekhona as much as ezothuka kodwa ekugcineni iqiniso bekumele livelile ngandlela nathize. Ngibone kuyona platform eright ukuthi ngize la. Okay. Yebo. Ayike kulungile sizoya kumbona umamkhulu nomndeni wakhe and angazi ukuthi mina kuzohamba kanjani kodwa ke asike silindele noma yini mina okwami nje ukuthi ngikufisele inhlanhla. Ngiyabonga sisi ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Alright angisho. Okay sharp. Ikhona la ka? Okay. Gogo. Yeza. Sabon. Kunjani? Ngiyaphila ngicela ungathuki please. Mina ngedwa lo ngizokuvashela nje ngizokubona namhlanje ngiyacela ukuthi ungivumele ngene. Ngiyacela. Okay fine ikamera ngasala ngisho eminyango ke. Ngiyacela nje ungivumele ngene. Ngiyabonga. Ngahlala phansi. Okay. Sibonga kakhulu mama ukuthi usamukele phansi kophahla lakho.
nanoma ngabe kuthiwa asishongo ukuthi siyeza sivele sinje boom satheleka. Kodwa-ke asihambi kabi kodwa futhi asihambi kahle. Ngiyacela nje ukuthi ungiphe isikhathi sakho ke ngikuchazele kahle kahle ukuthi yini esibeka la ekhaya. Kodwa-ke mina igama lami nguStufuza ngwakadla ngamandla ezulu, ngishadele kwaNdlela, ngibuye eThekwini. Ngabe uma yena umaba? Umanala mina. Uma? Manala. Manala. Oh, okay, kulungile ke. Usisi ngihamba naye manje? Okay, uyena umuntu kahle kahle osibhalelile kwi-show ka-Black Life TV sine-show ethi Enough is Enough. Lapho khona umuntu esuke ebhala ngokuthi khona into isithe ngci emoyeni wakhe ekade ebekezelela. So sekufike la naye ethi khona usekhathele ngci ukufihlwa ke manje ngumuntu athandana naye. And umuntu athandana naye uthi wakanala isibongo futhi sebenesikhathi eside baqala ukuthandana and uyakubeka kuyacaca ukuthi ulobolile ekhaya lakhe kaKhuboni and kuningi ngiyacabanga ukuthi lokho ngikushoyo mina kusafingqikile. So bengakuthokozela ukuthi konke okuphelele ama-details wonke uwathole ngaye. Ngiyacela nje ukuthi unikeze ithuba lokuthi akwazi ukuthi akhulumisane nawe. Ngiyacela. Ngiyabonga. Ngicela ukwazi ukukhulumisana Njani? Ngiyaphila. Mina nguSindiswa ngwaKhuboni ngisuka eMlazi. Ngiyacabanga ukuthi umamkhulu akangazi kodwa mina ngiyamazi. Umamkhulu uMnala mina masisana Ngiyale. Ngiyacabanga ukuthi nawe ungazi kodwa mina ngiyakwazi. Ngikwazi ngayo baMnala. SinobaMnala siyathandana. Sinesikhathi eside futhi sithandana. Usebuya ngisho ekhaya ukuyolobola kodwa ngikwazi ukuthi wena awunalo ulwazi lokho konke lokho sekwenzakile. So ngibhalele kule show ukuthi ngikwazi ukuthi ngibacele bangiphelezele ngize la kuwena ngizokwazisa. And okungiphatha kabi kakhulu ukuthi njengamanje ngikhulelwe. Hayibo. Ngina 3 months ngikhulelwe. Kusala lapho kodwa kuyanyukela. Angizwanga. Ngina 3 months ngikhulelwe sisi. Bomna lokulobola iba Ekhaya. uthe ubakunala ukulobole kaKhuboni. Yebo. wayefike noba ezokulobola. Ukhona umalume wakhe umdala lo ongathi usonto kaShema. Nabanye abawuthu ngabazi abayesinye isibongo. Wathini wathi ukwenze njani ekhaya? Umina ngalokho ezolobola wathi ukutshela kodwa ekuhambeni kwesikhathi ngabona ukuthi awazi. Manje wena bosingcono uzongitshela wena ukuthi uthanda udla nami isitshela sisodwa. Mina ngibona kungcono ukuthi uhlale wazi nawe. Yini kubona usingcono kufanele ngaze so wena. Bengingazi phela nami ukuthi ngempela wazi ngoba phela osisibakhe nala siyaxoxa nabo. Nginabo abanye abangani bami. Yini ekuhluphile ukuthi uhlale la uhleli khona? Yini indaba ongcono kufanele uzongitshela mina? Sengenzela lo mphefumulo ozayo ukuthi ukwazi nawe ukwamukela. Uma ngabe kukhona into eyidingayo njengey'mpepho ikwazi ukuya kuba ingane. Ubumtshelile ukuthi uzala? Cha bengamtshelanga. Umfonela mhlawumbe uzongitshela into ezwakalayo. Oh, akekho la egcini kwamanje. Akekho. Oh, mhlawumbe usasemsebenzini. Uzomsusa endleleni manje uma ngibuka ikhathi. Oh, mhlawumbe ngaba ngqonywana uma ngabe kuthiwa usendlini sokwazi ukusihlala simlinde ukuze sokwazi ukuthola zonke iy'mpendulo mhlawumbe. Okungenza ukuthi kwaye nawe uyazidinga since sesifikile. Hello. Babungani njani? Ngiyaphila mama njani? Ngiyaphila ukephi? Sengizokwehlela kahle lami kuseduze. Uphuthuma nje. Okay, ngiyabonga. Sisalindeleke uPops wala ekhaya. Ngicela ukubuza Mrs Nala.
ngokwazi kwami ngike ngizwe engazuthi mekuyolotsholwa umuntu mhlawumbe kuyocelwa nje isihlobo esihle esisha futhi kuke kushiswe impepho kuchazwe kubantu abadala abangasekho ukuthi siyokwenzani ngale mali engaka. Mhlambe uthe walotsholwa nini? Last year. Last year kuyinyanga kaSeptember. Mhlambe uke wanaka nje ngoSeptember kushiswa impepho ubaba uNali shisa impepho la ekhaya. Nanokuthi-ke la emsebenzini esilahlala khona. Okay. Indaba zey'mpepho zenziwa emakhaya. La bengakazenze lutho. Akaze azagoduke ngoSeptember emakhaya. Ubaba uNali kodwa for i-weekend. Okay. Washesha wabuya futhi. Akashongo ukuthi yini ayihambile ekhaya. Ukuthi agoduke. Kodwa phela usuke ekhaya usuke ey'nganeni. Ukwazi uy'nganeni kuphela. So angibuza into eningi mayigoduka nami mayigoduka akabuza into eningi. Okay. Kubudlelwane benu-ke kahle angifuni ukungena ngithi ntshi kodwa ngizongena ngithi ntshi ngisimanga sokuthi ngibhalelile kwi-show. And into engidinga ukuyazi ukuthi ubaba uNali uye wakuchazela ukuthi mhlambe ngelinye lamalanga uyoke akulethele usister wife ekhaya lakanali. Into wadlala ngayo leyo kudala futhi nakhona zange size sixole kuyona. Mhlambe yakuphatha kanjani ngaleso sikhathi? Njengoba ngisho sangazi sengixole kuyona ngoba wayekhulumisa kudlala. Okay. Ezange kuze kube into serious ukuthi sengayinothisi. Mhlambe nina abantwana abangaki nobaba uNali? Bawu2. Ubaba uNali umuntu othanda abantwana abaningi. Mhlambe uke wakucela nje i-crash yonke noma akasumuntu abantwana futhi. Ayithanda zona ingane kodwa ngathi nje mangabe sikhuluma lo umuntu ongafisa ukudlula 5 enganeni. Okay. Emakhaya kaBaba uNali mhlambe ngabe khona wawumdala ohlala khona ekhaya. Nabafowabo Phela. Okay. Ngiyabulungela. Ngiyacela ukuthi sikwazi ukumlinda ubaba uNali mhlambe seseduze kakhulu njengoba eshilo nje ukuthi useyehle yashini lakhe. Mhlambe sokwazi ukuthi sikhulume into yaphambili mase sazi ukuthi usekhona. Ubaba useyehla nje. Cha sizobona nomnini. Ken! Mama, kwenzakalani? Wena ufunani? Mama, kwenzakalani? Kwagcwala indlu nje la sase-stadium Moses Mabhida le. Kwenzakalani? Kwakhona ney'ntatheli kwenzakalani la? Siyaxolisa ukutheleka baba singashongo, siyaxolisa kakhulu. Hayi. Mina igama lami nguStufuza wadla ngamandla ngishadele kwaNdlela. Ngibuye eThekwini. Nangu sisengihamba nayo yena obhalele ishow ethi Enough is Enough. Kahle besizela ekhaya ukuthi kade ayecela ubaba uNali ukuthi akamtshengise kumama wasekhaya. So ubaba uNali ube lokho mhlambe elula isikhathi kanti yena uthi sokhona ilungelo lishe lomndeni elizayo. So ubethi at least akazozazisa yena kumama uNali. Iyona ndlela nje sihamba ngayo leyo. Hayi, we mama. Uyivumela kanjani into nje? Wena, Sindi, funani la. Wadla ubulundela nje la endlini. Wangenisa kwempukane nje. Ihambe yodlula ukudla ngasekona kwabo. Kwenzakalani la? Sekuthatha wena kodwa manje usifice sithule ngabe uyasichazela ukuthi ubani lo kwenzakalani. Mina awusho lutho mina. Hayi bo, ngifike kumnandi la endlini. Ungazodlala ngami. Kwenzakalani la endlini? Akuchaze sisuze ngani? Ngize kumama Nali. Uze kumama? Ngodaba lani mase ngifonela kuthiwa kuyaphuthuma kwenzakalani? Uzomazisa ukuthi ngikhulelwe njani ngiyakuhlola ukwenza lokho. Wangazisa nini ngazini mina? Khulelwe. Awazi ngikhulelwe. Nini wangitshela nini? Ngiyayibona inkinga yakho. Ufika la uzobhebhethela umlilo la. La emzini wami. Thina samanzi ke ngenxa lo 2000 lo obufuna la simanje. How? Umuntu onenkinga lawo. Ngenxa lo 2000 ubona ukuthi ngcono uzosixabanisa. Imali ngenaphi la? Ingenaphi imali? Ingenaphi imali la? Kuno 2000 omnikeza wona. Mama. La endlini ukudla ungasathengi ngendlela kodwa. Mama, wangijwayeza. La endlini ukudla ungasathengi ngendlela. Akakwazi manje. Lalela manje.
ngiyakhumbula ukuthi sahlezi sincokola mama ngithi kufanele ube khona umuntu ozobe sithemba akulekelele mama. Engilekelela kuyini? Ngangixoxela wemama kwadlala kodwa angiqinisile. Phela uyazi nje nawe wemama. Njengoba kuthiwa ulobolile nje nalo. Lalela wemama. Utshele bani ukuthi Lalela ulobola? wemama, itiye ulenza kanjani wemama masitsho saxoxa. Angithi itiye, lalela wemama. Itiye udinga ushukela ngithi, udinga ithibheke. Mina ngize ngamanzi. Mase liphuzwa bawo mama. Ade ngangisho ukuthi ngidinga indlalifa nje. Ade ngangisho ukuthi ngidinga indoda. Angizali mina nani. Ngiyazi sinaba abantwana ababili kodwa ungavumeli ukuthi kufike omunye umfazi azongena la uzixabanisa la endlini. Ebesehlulwa yini ukukhuluma nami, ubuhleze ekhuluma nami. Yini inkinga yakho? Sithandana nini nawe nalo? Awukungikhumbuza. Yini wena ukuyikhulumela noma mkhulu Ngikhumbuza. Wena ubona uthatha isinqumo wena. Uzodelela umuzi wami nomfazi wami. Udelela khona udelela. Yini lo yenzile uze nama television wazi ukuthi angiwathandi. Impolice mama. Imama. Musa. Mengakwazi ukuthi nje uyazi ukuthi la ekhaya thina sabantu abakhulekayo. Uyazi ukuthi la ekhaya asilo. Thina konke sikulungisa ngokomlomo. Manje nangu uzobhebhethezeka ngomlilo. Thina mama simbhebhetha ngamanzi, simpholisa. Akakhole wemama. Awukwazi Yokulobola. Awuyazi ekhaya. Buka-ke lalela wemama. Awulobolile nani? Yema lalela wemama. wena uhluleke ngumeni into yakho ngaba sikho la. Nala awulobolile na. Lalela wemama. Lalela wemama. Ngenkulu inhlonipho ngawusho angcobo inkinga yakho ubuye ungangithathi serious wemama. Nala. Hayi ngoba phela nginabafowethu phela khona abafowethu lapha. Ngathi nami angike ngithi ngiyovela kancane phela. Ngithi zokuhlala esinawe sexoxa nakho-ke esefuna manje ukuzodliphisa ukhona. Kanti awukusho kwesindiso. Lo muzi lo njengoba ekhona umamkhulu la. Kuzoba umuzo kanjani uma ukwazi wena uyithathela isinqumo kuyimina inhloko yaleli khaya. Wena ufike wena uzodliphisisa kanti kuzohlangana kanjani izinto? Mangase ngimcele nje ubaba uNala ukuthi at least ke akamchazela umama uNala ukuthi asizanga ngempi la ekhaya. Umuntu ongibhalelile ku show uSindi uyachaza ukuthi walobola kwaKhuboni and kunelungelo ishelizayo la kaNala alithwele yena ngokwakhe ngesisu sakhe. So ngiyacela at least umcacisele umama ukuthi lekho ezize ngakho akukona manga kuyiqiniso. Hayi ngiyakuzwa sisi. Ngiyakuthokozela nanokufika kwakho siyabonga. Mama. Mama makoti mfazi wami. Uyazi wena Umizi yakho ujabula ukuthi kufika abanye abantu uzokhuluma indaba zala ekhaya. Umoya phela uyazi nje angikwazi mina umoya wakho wephakama. Yehlisa umoya ufuna amanzi. Wehlisa umoya kancane. Hayi ngendlela okwenze ngayo ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa mkami. Lokho aqhamuka nawo umakhuboni kuyiqiniso. Sizwanile kunomakhuboni ngihamba ngayovela. Sinabafowethu lapha ngoSeptember ubokwabo. And uthwele indodana uGwija uNala. Ngiyacela njengoba ade ngangisho mama kwasakudlala ukuthi ngiyasedinga isithembu and njengoba ngingumuntu onabadala mama. Uyazi ukuthi njengonabadala nginamakhehla nizalukwazi. Ikhehla lakhana nje bangangihlizwa ubone ebusuku ngevuka ngeqwasha ukuthi lidinga kube khona isethembu. Njengoba wawazi umlando waseKhathi wakhona vele ikhehla lesethembu. Wanhlanga lapho nesithembu. Manje mama nje bangangichaza Musa phela ukhala mntakamama. Musa ukhala. Uhlangana naphi? Njengoba bephila kumina nje uyazi ukuthi ngumuntu engilaphayo uyazi ngibuya emsebenzini abantu sebemile emabhentshini bangalindile. Uyakwazi lokho. Ngicela uwamkele bandla umakhuboni usindisiwe umakhuboni umamkele ukuthi akwazi abe yilunga lala emndenini naye abe nesigcawu sakhe umuzi wevuke umuzi kababa wevuke umuzi woGwija ugijima abafana la ekhaya. Oh kanti kusho sidinga abafana nani ngoba mina ngingenawo mfana. Hayi akusho kanjalo mama. Sengiyasho nje ukuthi nakhona ngayintokozo kuthina futhi sobabili sisonke kube khona nomfana nami.
La endlini ukudla bekushoda nje wena uyolobola. Mama, Ngifela mina ukuthi umfana nginaye. awufeli lokho wena. Angikubeki kanjalo futhi. Engikushoyo ukuthi isho noma bekuthiwa bekuyintombazane noma bekuwumfana, njengoba-ke kuwumfana. Angisho ukuthi ngoba wena wezala abantu besifazane. Ngicela ngokumusa nje ngokuthola umama vele okhulekayo othobele phansi. Usamkele lesimo esesivelile nalokho esengikwenzile. Ungixolele, ngiyaxolisa. Ini nale yakuhlula ukuthi ubuye kumina owesibili hlala nami phansi ungitshela indaba esitheme ngoba uyasho nawe wakhuluma mina sadlala. Awubuyanga ngalo wesibili ungizwe ukuthi ngithini ngake nganqaba mina. Angishongo mama. Yabo mawusuke uthinta indaba kanjalo ngoba ngisuke ukuhlonipha phela. Fanele sehloniphane. Akusho ukuthi mina ikhanda lomuzi. Fanele ngingakuhlonipha. Nabi mina bekunzima kumina. Kwasho ukuthi nakho sekuqhamuka kanje. Shuthi nami kube khona ufaka ngeinsizwa. Ukwesaba. Uyahluleka na. Kumanje ngilambile ngithi mina isishaba sikho. Ngifakela 2000 yena. Ngithi asibambisane. So bemase sibambisana kahle ngibe sengikhuluma phela noMakhuboni sibone ukuthi kwenzakalani ulokho. Makhuboni. Nawe ngizocela mama ubusacabanga. Ngizocela nawe ukuthi ke sihloniphane. Sikhulume ukuze ngekwazi ukuthi ngoba njeba makuthi uyavuma umama uzohlaliswana. Ebekhonjiswa ubani lokho sikazi lekhaya. Ihlisa umoya. Wena la nomkhombisela ekhaya. Ihlisa umoya. Utshela bani ukuthi ngihlala la? Ngicela wehlisa umoya. Ukhonjiswa ubani la ekhaya? Phela ngithi ngiyakhuluma njengoba ngangishilo ukuthi kwasakudlala ukuthi ngicela owusithembi. Akukho Mani khulisa umbuzo wami akukho engakufihla. Uzwile umbuzo wami nani? Ukukhombisa ubani la ekhaya. Njobe efika nje ukukhombisa ubani la ekhaya. Uthunywa wena? Hayi angimthumanga mama. Angimthumanga mama. Ngicela wehlisa umoya. Ukwamkele ngiyazi kunzima kube isikhathi ngendlela eqhamuka ngayo kwesikhathi esingekho right. Yimi okufanele ngifike kuwe ngisho ngicela bandla intethelelo kulokho wehlisa umoya. Ngiyacela nje wehlisa umoya. Manje ngizicela ukubuza kuwena ukuthi uzizwa kanjani ngalokho. Sisuka kude Manala uyakwazi lokho. Ukuhlonipha lokho ngabe ukwazisile nami. Awuzange uzukwazise lokho kwasekuqaleni. Ngena namantombazane mina la kwami. Iphutha ngiyavuma iphutha lami. Ikuphi sengakwenza ngempela ngoba lokho nje bangisho ukuthi kunzima. Ikuphi okunye sengakwenza engakaze ngikwetshele. Njengoba ngisho ngichaza ngithi ngiyaxolisa kulokho. Ngicela intethelelo zami bantu wehlisa inhliziyo umamkele uMakhuboni and akekho yedwa. Usenomntwana oyisibongo sala ekhaya. Ngikwethembisa ukuthi konke sengizohlezi ngikwazisa kona. Manje ngiyasemzini wakho. Hayi. Ngiyabona njengoba Banantombazane kini bakufundiswa ukuthi uyayizela uyahamba uyiveza ngafana. Ngintomazane. hayi akhulunywa kanjani. Akhulunywa kanjani. Awusho nawe ukuthi angikhulume kanjani? Sindisi. Angithi nje bangivelile kini. Nje bangivelile. Ngiyaxolisa baba unalo ukungena emadevini. But ngezwe mawuzithoba kumama unalo ukuthi uyaxolisa and uyamenga ngandlela zokuthi akazigwinye itshe noma ngokuthiwa shisa kangakanani. Okungento okuyinto engekho lula ukuthi avela agwinye manje because bekuyi surprise. Waze namhlanje and akufanele ngabe silindele ukuthi kufanele agwinye namhlanje ebe azi namhlanje. So ngiyathemba ukuthi mhlambe ehambeni kwesikhathi mhlambe uzokwazi ukwehlisa umoya and ngiyacela ukuthi ungamfuqi ngalento njengoba nakwayina ubungekho ready ukuthi umtshele ngayo ngoba mhlawumbe uyamazi isimo sakho ukuthi mayikwada ukwada kufike kuphi. Kodwa ke ngesimanga sokuthi thina usisi ongibhalelile uSindiso ukwazile ukuthi afeze abethi ukubhalela kusho cause yena inhloso yakhe bekuthi umama unala amazi and nawe Sindiso ngiyacela ukuthi njengoba ubaba ethi uthwele umfana wakaNala
ngiyacela ukuthi nje umama omdala enamantombazane awu-2 ungabe usufuna ukukhwela ngaphezu kwakhe esimanga sokuthi wena uthwele umfana. Cha, ngiyacela nje ukuthi umnikeze ithuba lakhe naye kusekusha kuyena uzokuzama ukuthi akuhlafune lokhu aze akugwinye mhlawumbe ukuze kubohle mhlawumbe ngelinye ilanga nobe niqobe amaveji noba okherothi amaveji mhlawumbe kunomcimbi wakanala ekhaya lakanala. So ngiyacela ukuthi unesikhathi sakhe, kodwa-ke ngibonga ukuthi uzivumele ukuthi singene emzini wakho. Angazi kuzothatha isikhathi esingakanani ukuthi niphinde nisibize sizolandelela kahle ukuthi sibone ukuthi kwagcine kwenzekeni ekhaya, because ake singathandi ukushiya iy'ndaba ziyiqephu zilenga, because abantu basuke bazi ukuthi iphathi yokuqala sibatshengise yona kwenzekeni, neyesibili neyesithathu kuze kufike la siphethe khona. Kodwa-ke angifuni ukuthi ngibe uba kumnala, mina ngumama wakomunye umuzi le kwaNdlela eThekwini, so angifisi ukugcina ngamazwi la ekhaya. So bengicela nje ubaba uNala kube ukuthi uyena ozoba nezwi lokugcina singakaphumi. Hayi, ngibonge, sibonge sisi. Hayi, akukho okunye engizokusho, sekulele kumama nenkosi, ngoba sabantu abakhulelayo la ekhaya. Ngizocela nje ukuze nani nambe ngokuphepha nini nonke, nathi sisale ukuphepha kupho uJehova nje ohlala kuthi njengoba sikhuleka sigobisa amakhanda sikhuleka. Angazi ukuthi mina ngizizwa kanjani, but engifuna ukucheck njengamanje ukuthi uma khubona uzizwa kanjani. So sisibuye ngaphakathi and umama umbonisa unjani and ubaba umbonisa unjani, sibone nje futhi nesimo sasekhaya. Mawubhekile ngingakafiki nje ekutheni uzizwa kanjani ukuthi usuyaziwe ukheshe friendship, but into engifuna ucheck kakhulu ukuthi mhlambe ukubuka isimo sabo bokwathu ngokuphisana kwabo kanjalo lesi sikhashana esincanyana nje, mhlambe mawubhekile wena usangakwazi ukungena phakathi kwabantu abanje, mhlambe ube wesithathu na ngokwa. Mina ngokubona kwami umamkhulu usazowehlisa umoya. Okay. Akasiyo umuntu onomoya phezulu, as much as lesimo phela naye simehle ngaphezulu bengalindelanga. Kodwa nginethemba lokuthi uzowehlisa umoya ngoba nami uNala ngiyamthanda and ngizimisele ngokuthi sigcine sishadile naye. Oh, okay. So uzizwa kanjani emva kokuba kade usuzibonakalisile phakathi ekhaya lakanalo? Umamkhulu siyakwazi noma ngabe kuthiwa bengakavumi lutho, but uyazi ukuthi ukhona and uyazi ukuthi ukuthwele umntwana wakho. So how do you feel? Ngiyangifela sisi wami. Bengasalali ngisho ebusuku ngicabanga le nto nje, bese ngine-stress. Kodwa ngokwazi nje ukuthi umamkhulu siyazi ngami nje ngikhululekile nje emoyeni wami. Sabanga kakhulu ukuthi ujabulile ngokusizakala kwakho. It's the Black Life TV.